Njengoba lo mhlangano wesiGungu esikhulu se-ANC ubhekisisa izimo ezimayelana nokuphatha kwezwe nalokho kuyizinselele ezibhekene nezakhamuzi njengodaba likagesi kanye nokunye, udaba longalawuliki ngendlela koMasipala abaningi abaphethwe amaqembu ngokubambisana, i-ANC ibona lokho njengesimo esibucayi nesibambezela uhlelo lokuletha kwezidingo zomphakathi. What is our experience now? In 2023, big disappointment with coalitions. So, and the point we are making is that coalitions are part of democracy, especially multi-party democracy, but they are not an answer. They can't be an answer to all the problems you have to deal with. And that is why we've got to fix those coalitions that are there. But as a party, we've got to work to reconnect with the people to regain their public confidence. Umakhura uthi iqembu elibusayo njengamanje selifuna ukuthi kusungulwe isigatshana somthetho ozolawula ngqo ukusebenza kwalabo koMasipala abasuke bephethwe ngokuhlanganyela nalapho kungekho khona iqembu elisuke linqobe khona ukhetho ngengcaca. The ANC is also considering the introduction of legislation to govern. At the moment, coalition government or coalitions are not governed by any legislation. I-ANC igcizelele ukuzibophezela kwayo ngokusebenza nanoma yimapha amaqembu ezombusazwe lapho kunesidingo sokuthi kubanjiswane ekulawulweni imikhandlu yoMasipala.